ukhona. Hayi sorry ngani yami. Hayi bo, kanti inkinga yakhe kuphi ngempela? Hawu ngani yami kanti wena awusazi isiZulu. Sithi isiZulu ukubona kanye, ukubona kabili. Manje nami phela bese ngithi angizobona kwesibili. Yebo baba ngicela uphumele ngaphandle ngibhizi lana. Hawu amahle yini osangikhiphela noma phela sengibone konke kodwa sengibone yonke into. Baba phuma. Lalela amahle ungangikhiphi. Uyazi sengivele ngaba nephupho lana. Sengivele ngaphupha ngilahlekelwe ama boys ami phela lawo engisebenza ngawo. Manje nina la egcekeni yalazi kulezi incane hayi nimandla. Hayibo uchaza ukuthini ngalonto? Hayi cha kuleka wena bese ngisho nje awuphume lapho ungene nami ngifuna awulinde eminyango ngizosuke ngikulunguze nami mase ungene la ngaphakathi ngene la. Ungibuka ngipho awungeke sengamane ngigeze wengane lapho. Awungafa. Hayi sawubona sisi. Yebo unjani? Hayi kuyaphileka. Mana awusho intokazi ngiyayiqala ngingayisiza ngani? Ngibhekana nosisi odayisa inkomo and kuthi ukhonjwa ekhaya. Udayisani? Inkomo. Hayi wena kahle wena. Unasho ukuthi uyidayisa la ekhaya? Neshow. Ngasho ngathi yabona izingane ziyadayisa. Mana awusho wena uzizwa ngobani lezi indaba phela? Uyatrenda la ko Facebook uthi inkomo yakhe emnandi. Hawu Jesu. Le ngane siziyotrenda ko Facebook ingenkomo emnandi ihlala khona la egcekeni ngingazi mina. Uyaphuthela and it's cheap. Too cheap. Mana wena uhlangana kanjani nenkomo yayo emnandi ngoba phela ngifuna ngiqashe mfuna umsebenzi. Hawu simakade sezulu Jesu shembe msindisi. Lalela ngathi angakuqasha impela ngizoba iclient lakho lokuqala ukuthenga inkomo. Le yakho okay ngisakubhekela yena. Wena amazi kuphi lo? Wena amazi. Shuthi vele uyiqiniso weAmahle. Wazangithusa baba. Ngakuthusa. Amahle, wena udayisa into emnandi esifuna sonke samadoda sifuna up and down. Mina ngihlala nawe la egcekeni, awungitsheli. Hawu, bengithi uyazi phela mina baba. Vele sengiyazi, angithi uvela phethe kuyisakazizwe lonke leli, sebayazi phela. Azosuzwe kuba. Siyame ngoba indaba ihlala. Hayi Amahle, akunandaba ukuthi ngitshele ubani. Wena okumele ukwazi ukuthi hayi uphulile ngempela umoya wakho. Uyazi ukuthini? Kunomunye usisi lapha. Epakshile nje yabona imi kahle moyibo. Ngiyakuthanda lokhu yakho. Hayi simomondiwe umapakishi siphalaphala. Uthi yena uze kuwena naye ufuna ungena phela kuleli business lakho elokudayisa inkomo. Ongenzeka ukuthi ubone ipost yami lapha on Facebook. Sezela I think. Usuyidayisa ngisho ngawo Facebook. Hayi wena ungcolile wena. Wena udinga umkhuleko noma udinga isigodlo sami wena. Kumele kufike isigodlweni wena. Kumele ufike ngihlolele lapho. Baba, mina business woman ngibhizi futhi cela attend lo umuntu odinga usizo ngoba mina ngimatasa. Mana ngiyakubona ukuthi umatasa business woman nginesicelo esodwa phela lana. Buka phela awungisize uyabona le ntombazane uma usuyiqashile kube yimina phela engithenga inkomo ukuqala kuyona. Awu ngiyacela phela awu wangihleka manje. Awu ngiyacela phela
Hawe. Ha. Njani mntasi? Ngize ngikubone yazi ngigcina ku TikTok. Hayi sisijela down uyawushaya umsebenzi wakho. Hawu sisi ngiyayibongela ukuzama nje ungatheni. Manje usebenzelaphi mina ngisuka la ko2? Not far from here. Ayikufanele utrend sesihlala nogobela egcekeni. Awubona. Umphuphe lo ongazini nix. Are you sure? Lo baba waziwa izwe lonke kuthiwa udumile ngomuthi. Usuka kolweke umhlaba uyalingana. Abokumzami nawe. Yabona ke sisi kuzongithakathisa nje mina ngiyingini nje le. Yabo into enokuthakatha phakathi nami. Ngiyasonta mina. Ngaxolisa obengingabeki kanjalo ukuthi in life sayidinga iboost yabo. Hayi. Awuyithole sisi le booster yakho ubone ukuthi izokisa mina into enemithi ukuthakathi nezangoma angiyingeni nje ngiyakholwa nje futhi ngize ngikhala impela mase ngithandaza. Hayi ngiyaxolisa sisi bengingaqondile ukuthi hayi akunankinga yisisi yazi bengisabhizi sho sokunisibonana. All right. Hey baba, ngidinga usizo lwakho la. Hey, ngithi ngiyazama nje kuyalela le ayikho into ehlanganayo empilweni yami. Sabathe ngiyazama nje izinto zami ziyale ayifuni ukuhlangana. Besacaba bandla ungisiza ukuthi ngenze njani. Besini engikusona. Lalela ke ngane yami. Awunayo inkinga wena. Hey, inkinga yakho nenhliziyo embi. Kodwa uthi uyasonta. Hayibo baba, wasuka personal kanje manje. Personal. Fuse khamba la. Hayibo. Hamba. Hamba. Where was the